Uyabona ke Mdepho, i-keyboard yakho uvela uyibambe sakungibamba, uyabona ungasayiqala la uvela uyibambe la. Ya. Ngoba vele manje ngizoshesha. Uvela siyahamba asikali phansi. Sikali phansi, uvela uyibambele mala. Egameni lika Jesu. Verse 10. Joshua chapter 1 verse 10. Ehe. uJoshua wayeseyala izinduna zabantu ethi, Ya. dabulani phakathi kwekamu niyale abantu nithi, Makuthiwa dabulani kusho ukuthi ngenani phakathi kwecamp. Ngenani phakathi kwabantu la abahleli khona. Nibe senithini? zilungiseleni umphako Aha. ngokuba emva kwezinsuku ezintathu niyakuwela leli Jordani. Hambani ningene phakathi kwabo nibatshela ukuthini? Zilungi. Seleleni. Hayi, engathi anibingelelana ngasibingelelene la endlini. Hallelujah. Kuthiwa senze njani? Sizilungise Ngoba emva kwensuku ezingaphi? ezintathu Asikhulume ngathi ke manje ensukwini ezingaphi? ezinhlanu. Zihlanu noma ziwu6 kanti kwenze njani? We6 phela baba siyehla nje. Sehla nge6 angithi. So kusele 5 lo6 siyehla. Hayi ningiyekeni lapha. Imini umfundisi. Zingakhi? Insuku zihlanu. Oh, all right. Phela kumele kuphinde kuzwakale. Emva kwensuku ezingaphi? Ezinhlanu. Senze njani? Siyehla entabeni. Siyawela. Kuthiwa masizilungisele. Ekusho ukuthi le Sunday sikuyo namhlanje. ISunday yokuzilungiselela. Ngoba emva kwensuku ezinhlanu kuyonakala. Emva kwensuku ezinhlanu kunomuntu owelela ngaphesheya. Angikwazi ukuthi ume kuphi manje. Ngoba into engiyaziyo kukhona la ume khona manje. Omunye mthembu umile esicabheni sokungena emsebenzini. Kodwa kukhona la ume khona manje. Omnye ume ngaphesheya kwe-deliverance yomndeni wakhe. Kodwa khona la ume khona manje. Hallelujah. Lalela ke ithi ngiyilande lento. Ngiyakuthanda ukuyilanda emuva. Uyabona ke la into eyenzekayo. Labazalwane basuka eGibhite basanda kudlulela kwi-leadership kaJoshua. uMose usanda kushona ezinyangeni ezidlule. Njengoba bebehamba noMose eba-leader throughout the journey, wabe seyashona uMose. Wangcwatshelwa khona lapho entabeni engangcwatshwa umuntu, engcwatshwa uNkulunkulu uqobo. Elithi iBhayibheli nethuna likaMose akekho umuntu olaziyo. Ngoba uNkulunkulu wamcela yedwa wathi khuphuka ngifuna ukuyobonana nawe. Wathi masefika phezulu wathi ngoba awungilalelanga, awuyenzanga into ebengithe yenze, ngithi khuluma ephezulu kwedwala wena uyashaya. Manje ke uyabona lapha ngaphesheya, wathi uMose ngiyabona. Kwathiwa iKhenana ke lela, kodwa wena uyi. Awuzungena sowulibona ngoba ungilalelanga. Awuyibambanga imiyalelo yami. Ungingabazile sowuzofika nasekugcineni. So ke manje indlela yakho iyaphela la. Ekusho ukuthi disobedience kuyenzeka ivele ikhathe off ijeni. Ukungenzi njengokusho kwaNkulunkulu kuyenzeka kube khona la ubuzoya khona kodwa ungayi. Ukungalaleli izimiso zikaNkulunkulu kuyenzeka uthi iKhenani lingelakho kodwa ungalitholi. Wake wayizwa into kungeyakho kodwa ungayitholi. Uyibone, uyihogele kodwa ungayi kuyo. Uthi uNkulunkulu awuzungena. And for that matter ijeni yakho iyama khona la entabeni and awusayi nasezantsi. Kuyaphela la. Makunjalo then uMoses vele wasetransferile kuJoshua. Senikezela uJoshua ukuthi thatha ngiyahamba manje. Mayethatha uJoshua lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wawuphezulu kwakhe. Ubuhlakani bukaNkulunkulu kwakuphezulu kwakhe uJoshua. Then wahamba ke bahambi bangana. Bathi sebezofika eduze komfula iJordani. Oh my God. Besofika lapho kuthiwa bakhempa. Ngiyayithanda ke le ndaba yokuthi bahambi bangana bakhempe. Bahambi bangana bakhempe. Bahamba ibangana.
bakhempe. Uyangibamba? Bahambi bangana bakhempe. Kuyenzeka kube ngathi awuphendulwa kanti uhambe ibangana wakhempa. Abanye kuba ngathi angiye eKhenani kanti ngiyaya ukuthi indlela ifuna ukuthi mangihambe ngikhempa. Kuyenzeka uyithandazela into ubone ngathi impendulo ayifiki usakhempi la saya. Aya ngilizwa leli bandla kulento namhlanje. Hallelujah. Kuthiwa bafike bakhempa. Mabekhempa emva kwesikhashana wehla uNkulunkulu. Mayesehla wathi Joshua. Ungasayifunda pastor vele ngiyifundile. Mayifika wathi uNkulunkulu Joshua batshele bazilungiselele manje. Angithi uyangizwa. Siya ku-impartation service. La athi ukhona umpostoli uPaul uthi ngigcwele webazalwane baseKorinte. Ngithi mina kusho umpostoli uPaul uthi ngigcwele ngifuna ukuza kunina. And njengoba ngizonivakashela kunezinto engizilayishile engezeni. Mina ngisho umhla ka-15 February ngigcwele bengithandaza u40 days. And kunento engizilayishile akuzona ezami ezeni. Manje kodwa sifuna abanikazi bazo basilungiselele. Uthi uJoshua, it's not about me crossing over, but it's you who will be crossing. Zilungise, mina nginilethela umyalezo. Ngizothi silungiseleleni. Ensukwini ezinhlanu nje kukhona into ezokwenzeka. Kunento ezokwenzeka. Elithi iBhayibheli kwathiwa zihlanzeni, zingcwaliseni, nizilungiselele. Niqoqe nemiphako yenu. Lithi iBhayibheli ngempela bazilungiselele. Kwabe sekuvela umyalelo othi ke uthi umyalelo indlela esizowela ngayo nansi. Kunabapriesti ekumele nibalinde bahambe phambili. Mani ke nababona bedabula phakathi kwene camping. Anokwazi ukuthi isikhathi sokuwela sesifikile. Lithi iBhayibheli mani ke nababona bephethe umphongolo. Malasika. Maka wayibona inceke ingena endusazi ukuthi inomoya kaNkulunkulu. Yazi ukuthi impendulo seyifikile. Kuthiwa ngempela after 3 days bawabona abapriest. Bababona begqokile ingubo zabo. Bagqoka ingubo zobupriesti. Bawuthwala umphongolo. Mabe uthwala badlula phakathi kwecamp. Baqonda khona emfuleni. Lalela babengekhempanga babekhempile eduze komfula. Uyayibona lenkinga obhekene nayo. Useduzane kanje nayo. Ukuze uyidabule. Le river Jordan uyibone ngathi kuvalele. Ay, wena stumbling block awungivale bengisakhempile. Mhlambi ngenze kubutshela ukuthi akuzukwenzeka kuzokwenzeka. Indaba bengisenze njani? Bengisakhempile. Ngoba mawukhempile awukhempela mahala mawukhempile. Ukhempe emthandazweni. Mawukhempile ukhempe emandleni. Mawukhempile ukhempe emlilweni. Mawukhempile ukhempa nakwi-intelligence. Ngesikhathi ukhempile ingqondo iyahleleka. Ngesikhathi ukhempile uyahlaziya ukuthi ngizongena kanjani. Ngesikhathi ukhempile bake bakhempa bekhempa sakuzungeza kanti bayafunda. Bake bakhempa bekhempa sakuzungeza indonga zeJericho babuke ngathi izilima kanti bathi Jericho was sikhempile and mayiphela icamp siyangena. And I'm here to announce today, icamp yakho mayiphela after 5 days, you must invade your territory. You must invade where you are destined to invade. Kuphi la kumele ungene khona after 5 days? Tshela umakhelwane after 5 days. Kuphi la kumele ungene khona after 5 days makhelwane? After 5 days I'm entering. Hayi ngithi ngiyabangena. After 5 days kuzokwaziwana. After 5 days here I am. After 5 days I'm occupying my possession. Kuthiwa babehlele eduze kwakho umfula eJordan. Ithi now instruction. Tshela abapriest Joshua ukuthi lalela ukuthi iBhayibheli lithini. Lithi kwakuyisikhathi sasehlobo.
imvula sinetha kakhulu uhambe uyifunda lithi amanzi ayimaninzi emfuleni ubani onenkinga yamanzi amaninzi wake wabona ukuthi ufuna ukuwela ubona ukuthi akuweleka amanzi maninzi kanti ubani engikhuluma kuyena namhlanje wake wabona ukuthi ufuna ukuwela uthi ngiyafisa kodwa amanzi manjani isikhatha singivumeli amanzi maninzi ekusho ukuthi isikhathe kwakumele bawele ngaso sasi impossible kanti kuphi khona ku-2026 the year of possibilities noma amanzi angaba maninzi noma kungaba ihlobo mayiphumile icommand kwathiwa after 5 days 5 days is 5 days unto the Lord. Remember, he's not a man that he should lie. He's not a son of man that he should change his mind. Mighty 5 days is 5 days. Uthi we Jeremiah bheka ngiyalilonda izwi lami ukuthi liyawenza nomsebenzi uthi mangiyishila into ngiyayenza ngiwumlomo ongathethi imanga mangithe yeba akekho ngathi cha makuvule mina akekho ngavala alakhatha sokho ya phela manderia lithi iBhayibheli amanzi ayenjani ayimaninzi kwathani tshela abapriest Joshua batshela abapriest ukuthi inyawo zabo lithini iBhayibheli kanti umpostoli Paul uthi abashumayeli bevangeli bangonyawonhle mazike zafika inyawo zabo kuleyo ndawo kuba kuhle noma bekukubi uthi ma inyawo zabo zike zathinta the river banks ayiphakathi la eqaleni mazike zangena eqaleni ay mighty God lalela you do not have to cross the whole river. You do not have to. Mauke wangena la ekale, hey my God. Let them call you for interview. Only. Kuthiwa azange kufuna ukuthi mabayome center namanzi. Ngoba center it was much deeper. Into yayithi mabangene la eqaleni. Mabeke bangene eqaleni sebephakathi. Mina ngithi let them call you for only make ngabizwa ngangena ema-ofisini ngabizela i-interview ngisayaphi mina sengikule company hayibo kanti i-interview uzowenzela emnyango yini kanti i-interview uzungena ngaphakathi abakuvumela ungena let them allow you to enter mabakuvumele wenze njani kuthiwa bathi mabengena kuthiwa amanzi ayigeleza kakhulu kuthiwa bathi mabethinta abapriest amanzi ezwa ukuthi khona uhlobo labantu eselingenile manje nasiphi na isimo siyalalela kwane command evele ezulwini kuthiwa amanzi ayigeleza ngamandla ngilithandile mangilifunda kuthiwa kwaqale kwanqamuka izibizwa ngegama indawo asibize ngegama la eThekwini aqala amanzi anqamuke ePine Town kwangathi akhona la kuyenzeka kube ngathi akhona la kanti ngishumayela badleli ngomini kuyenzeka uthi ungenile kube ngathi asekhona kanti kudilwa nawe ePine Town kuthiwa hamba uyolifunda kungabi ngathi ngikhuluma into engekho kuthiwa ama ePine Town athi asakwazi ukuhlehla asakwazi ukuya phambili asilinde lawa ya reverse manje nina ningaseza kuthiwa athi soma phambili la ebela athi now because his space is vulekile ahlehlele emuva athi mayehlehla lithi iBhayibheli aphakama amanje ngendonga what a manner of grace is that power kuthiwa manje ngendonga athi mayema kuthiwa bathi ngempela uJoshua ugcotshiwe nguJehova kuthiwa bawela base baqeda abapriest besabile endaweni eyodwa I am here as the assigned one from heaven. I
I'm here, House of Liberty. I'm here to announce that to you. Prepare yourself. After 5 days, the Messiah. Uyabona manje mama Hadebe. Abanye kunamanzi abasawabonayo njengoba singathi insuku ziya. Angakuthusi lamanzi wemntakaloda. Angakuthusi lamanzi. Kukhona anqanyulwayo engapha phambili. Kukhona enziwa njani? Anqanyulwayo. Lalela. Lithi iBhayibheli mina ngiyakuthatha ngikuyisa kule verse siyifundayo. Lithi iBhayibheli emveni kokuthi bewelile babe sebefika ngaphesheya kuthiwa bawela bonke besoqeda cabanga wakwayizwa indalo ilalela kuthiwa bathi besowela bonke amanzi lokwemenjalo nje abanxaniweyo ngezansi mabanxanwe kusenomsebenzi wenziwayo phezulu angazi nokuthi ngiyangizwa na abanxaniweyo ngezansi mabalinde kusaseva thina la kuthiwa anqamuka amanzi ama ekumeni kwawo amanzi uNkulunkulu waphinde wathi Joshua ngicela ukhethe amadoda abe u12 lamadoda awu12 indoda nganye ethathe ilitshe layo cabanga amanzi amile njalo kuyasetshenzwa manje ngicela niwathathe lamatshe abe amatshe nje azwakalayo nibe seniyokwakha indawo eyi-altara lapha njengememory niwanqumbanise lamatshe abe u12 amele isikhumbuzo esokuthi kuke kwama amanzi kwawela uhlobo lwabantu kwathiwa ningayakhi lapha ngaphandle kuphela phindani enye niyakhe la esenta namanzi ukuze noma ngaba amanzi esebuyile azi ukuthi kunento ekhona la kunento ekhona la lithi iBhayibheli bakwenza lokho beseqeda ukwenza lokho babeseke bewela abapriest amanzi abuyele endaweni mase buyela amanzi endaweni babe sebefika ngaphesheya bakhempa futhi ay my god shothi ivumele lento shothi ivume sometimes you do not have to panic you do not have to worry much wozifunda isikhathi ukuthi ngenze ukuthi isikhathi sokwenza njani sokucamp and makuyisikhathi sokucampa camp isisi yeke lento ukuthi mawucampile ungaqoqi imandla yeke indaba ukuthi mawucampile ungazimodify uze edify lithi iBhayibheli kwehla umyalelo wathi uNkulunkulu cha ngoba kulo 40 years okudala niuhamba bekunesiko laka Israel ke lamaJuda lokucircumcise kwathiwa laba insizwe sezizalekile zakhula la endleleni azikho circumcised manje i-circumcision ngesosikhathi uNkulunkulu yayifana nophawu lwesivumelwano ukuthi abantu besivumelwano abantu bami laba so manje wathi uNkulunkulu nansi yayiKhenani senizongena cabanga phela bathi mabewela njengoba babewela nje iKhenani vele seyilapha bayayibuka akusaweziwelwa ndawo manje but ngeke nginivumele ningene ningenalo uphawu lwesivumelwano eyinkosi awunginikeza uphawu ungathi sowubakhetha ngingabonakali haleluya ithi nawu lento lalelaphi ithi lento wathi ke uNkulunkulu circumcise ke Joshua makwenzeke i-circumcision i-circumcision engakhuluma ngayo kulesi sikhathi zamanje i-circumcision yenhliziyo ukuthi inhliziyo yakho ijube ongamele kube khona ngoba uNkulunkulu izinto uzideposit enhliziyweni and manje mayingekho circumcised izogcina ikwenza ungenayo uphawu lwesivumelwano athi uMongcwele ehlile nengelosi zakhe zizoletha izinto ebandleni uthola ukuthi abophawu abekho uthola ukuthi indlu igcwele kodwa uphawu alibonakala inkinga esinayo kulezi nsuku kugcwele izindlu zesonto abekho abantu abanophawu uthi mayehlile uNkulunkulu afice kugcwele abantu abengekho abanophawu kwathiwa circumciser mabe circumciser kwathiwa basihlambulule sihlambululeni ngoba senizongena manje lalela ke mawuyilanda le ekuqaleni ithi bake bakhala ngendlala kwabe sekuna uNkulunkulu wanisa lento ekuthiwa imana ke ibisiwa njalo ekseni
zonke insuku lokuyaqala kusekhona uMose. Zonke insuku ekseni basebejwayela ukuthi bavuka bayocosha imana badle, bavuka bayocosha imana badle. Ithi njengoba basebefika ngase emfuleni iJordan lapha, ithi babesayidla imana kodwa bathi besowela ngaphesheya basekhamsayizwa, baqeda isekhamsizini, kuthiwa bezilungiselela ukungena ke manje ezweni. Bezilungiselela kuthiwa imana yanqamuka. Uyayibamba indaba? Imana ngingayifanisa nani? Ngingayifanisa nento etemporary. uNkulunkulu wabanikeza into enjani? Etemporary. Njengalomuntu ola endlini onomsebenzi onjani? Otemporary. Phela iBhayibheli kumele silibuyise lingene kuthi. iBhayibheli kumele masikhuluma ngento esezweni siyifake kwimpilo yethu yamanje. Imana bekukudla okunjani? Okutemporary. Kuthiwa bathi besowela, bewela ngaphesheya. Imana yenza njani? Yanqamuka. Emva kokunqamuka kwemana, kuthiwa baqala uNkulunkulu wabavumela ukuthi mabangene badle isithelo zaseKhenani. Basuke ekudleni ama-chips, bangene ekudleni okuqinileyo. Imana kuthiwa kwakuyinto elula. Ngenzeka kade ubumuntu wezinto ezilula. Nalo msebenzi into elula. Nale toho yitoho. Into elula kade angiprofeti kuleli bandla. Into elula. Wathi uNkulunkulu manje izikhathi zento ezilula ngenza njani? Ngiyasinqamula. Asiqaleni manje singene entweni esolid. Kuthiwa wathi uNkulunkulu qalani nidle ngiyanidedela ma. Anikakangene eKhenani. Kodwa ngiyanivumela ukuthi idlani izithelo zakhona. Kuthiwa baqale badla, bakhempa. For that matter, bathi besoqeda ukwakhalela altara, yabe leya ndawo seyibizwa ngokuthi yiGilgal. Anganothi nelilizwe igama elinjalo. yiGilgal. Bayibiza leya ndawo ukuthi yiGilgal, indawo yokuzilungiselela. Indawo, a place of preparation. Engathi ngayibiza babe kuthiwa ngumfundisi wezihloko, ngithi le Sunday iSunday yeGilgal. Yila silungiselelwa khona. Sisekhempini namhlanje. Sengathi bungaphuma kule camp, wenze show ukuthi ngempela uready. Listen here. Can I tell you the truth? Abanye indlela abazoliwa yona kuleli viki. Akuyompi ezokubulala. Akuyompi ezokuqeda. Kodwa yimpi yokuprepare. Yimpi yokuprepare. I heard my brother there uyangihlangana endleleni unyembe uthi ngakuphupha umpostoli ungathi ubuphethe ama name tags. Hayi mina ngiyithandile lela dream man. Uthi ngakuphupha ngathi ubuphethe ama name tags. I name tag angazi ukuthi eyapi. I name tag eyakuphi. Uthi ungathi bewusibiza. Ungathi bewusibiza. Nami wangibiza. Ngathi vele ipreparation. Uthi mangiyibheka ibhaliwe igama lami. And ngiyayibona yomsebenzi. Listen to me very carefully. Today we are on the upper room, preparing the name tags. I do not know whose name tag shall be called next week. As we are preparing to enter, may you be found in the right position. Hayi banento yodwa man. Ethi Nkosi ngimise endaweni ekahle. Jehova ngimise endaweni ekahle. Ukuze kuzothi makumenyezwa ngikwazi indlebe zami ukuzwela eduze. Kuzothi makumenyezwa ngikwazi ukusabela. Lithi iBhayibheli bathi mabefika eGilgal bafika bahlala basekhamsayizwa belungisela ukungena. Angazi gogo ulungisela ukungena kuphi kule Sunday esiya kuyona. Angazi ulungisela ukungena kuphi. But today we are preparing. Awuzi makhelwana kumakhe. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Hallelujah. Hallelujah. Ayibonge Nkosi. Ngiyayithanda le version we Pastor C. Ngu-message version. Awungifundele yona. Khona lapha ku verse 11. U-message version. Ilo ngizothandaza phezu kwakhe manje. Ngiyathandaza manje. Ngiqedile ukushumayela manje.
ngiyathandaza manje egameni lika Jesu ku message version. Message version. Yes. Hloko sakhona sithi the taking of the land. Oh sithini ihloko? The taking of the land. Ekushuthi wena uthatha ini? Izwe. Lalela uma kukhulunywa ngezwe ngabocabanga South Africa inkulu. Uma kukhulunywa ngezwe ngabocabanga Africa, uma kukhulunywa ngezwe kukhulunywa ngale ndawo ofuna ukungena kuyo wena. Amen. Makuthiwa izwe eBhayibhelini kushiwo izwe lakho. Suthatha izwe iSouth Africa. Wena izwe lakho imoto manje ufuna ukungena kuyo. Izwe lakho mina ngifuna ukungena egarage ngibuye nani nemoto. Izwe lakho lelo. iBhayibheli libuyise libeke kuwe. iBhayibheli sulifundela lithathe. Makuthiwa izwe wena ufuna ukuthenga isite wakho umuzi izwe. Kanti ngithanda ngathi abangizwa mthepho labazalwane. Amen. Makuthiwa izwe kukhulunywa ngalomshado kumele uyongena izwe lakho. Makuthiwa izwe kukhulunywa ngale promotion okudala uyicela izwe lakho lelo. Kuthiwani ifunda pastor bathini? The taking of the land. Futhi asilithandazeli senza njani? Siyathatha. Yeah. The taking of the land. I do not know what is your land. I do not know what is your land. Angenze ukuthi land yakho imoto esibili. Uyangizwa lapho ukuthi ngithini? Angenze ukuthi imoto esibili. Ikhona imoto mthepho. Angenze ukuthi kunezwe kumele uyongena kulo manje. And leli izwe liduma ngebhathini. Asawujikisa ukhiya. Hayi mina ngikhuluma ebadeni lokho namhlanje. Uyalibona leli izwe mama ngithe ngikhuluma ngalo. Izwe lani? Ngoba ngihleze ngishumayela ubungcwela nizwa noma sengiprosper ngikhuluma iprosperity. Izwe lani? Ukhiya sawenze kanje. Uyakhathaza. Senza njani? Kubhaliwe kuthiwa start stop. Uthi mama hathe wena ukhiwe uzophukela phakathi. Hallelujah. The taking of the land. In 5 days we are doing what? We are taking the land. Angazi ukuthi uthatha iphi lento. Kade bekubhekele phansi nalapha emsebenzini wakho. Kungenza ukuthi you are taking the land. And when you are taking that land, ubani manje lo? I can see some will begin to ask, who is that one? Ngibe sengiphakathi. Who is that one? Ngibe senginvadile. Inkinga kuba ngathi masiprepare kuba ngathi siyalahlekela. Uyabona ipreparation, uyabona ukempa. Uyakwazi ukempa. Wesisivege mawukhempile uze uhlekwe. Kuthiwa babethi baye eKenani buka bahleze eduze komfula. Mongcwele. Kuthiwa phela kunabantu ukhona wakholwa kwagcina sekuhlekiswa ngakukholwa kwakho. Angaze mina mhlamba nganani nizwa. Ukhona umuntu la endlini oseke wakholwa wazimisela enkosini kodwa kwashintsha ukukholwa kwakho kwaba ihlaya. Waba ihlaya ngoba uhleze eduze komfula. Bayabukwa bahleze eduze komfula iJordani kanti abazi ukuthi angihleli ngoba ngihlele ngikhempile. Kukhona bebekudala bekubuka bathi kobanini kanti ngikhempile. Hallelujah. Mhlawumbe ukhona ongizwayo okhempile la. Mhlawumbe ukhona orelate kule message okhempile. Uba ngabothi kuyenzeka kuvimbe. Yini ukhempile? Ukhempile. Wakwabona uapply uthi sekuthiwa sizokubiza. Kuthiwe Monday siyafona, uyigadi phone kuze kuyoshona. Ufone ngakusasa uthi ucela ukwenza ifollow up kuthiwe cha besithe sizofona. Ulindi inyanga iphele nisangikhumbula na kuthiwe cha sithelini kanti ukhempile. Ngifuna ukuthini mina sulilahla ithemba mawuseduze komfula. Uyabona lapha ngaphesheya uyaya ngaphesheya. Hallelujah. Ngifundeleke lapho mama. Ile version umessage angithi
Yes, message. Yeah. Then Joshua gave orders to the people's leaders. Yes. Go through the camp and give this order to the people. Nansi ki order esinikezwayo. Pack your bags. Ithini order? Pack your bags. Hey, onaso makasiphathe serious. Hey, Sam. Ithini? Pack your bags. Uyabona izikhwama lezi zenyembezi qoqa manje. Hey, Nkosi yami. Ubona izikhwama zokuxakeka qoqa. Hey, Nkosi yami. Senza njani manje? Siyapakisha. Pakisha. Okunye kupakisha yokushisa lapha. Yeah. Ongasazi uwela nakho. Okunye kupakisha kwenze njani? Pakisha ngithi mina pack Your bags. Yes. For In 3 days, in 3 days. you will cross this Jordan River. What is your Jordan River? In 5 days, Yeah. you are about to cross over. Amen. That is why I'm here to prepare you. That this week is a week of intensive prayer. Yeah. Lord God, yonke into emelene nami ngiyawela kuleli viki wemthembu noma ngabe yini angivumisi angibuzisi. This week I am crossing over. Devil, you like it or not, izikhwama zami zezenjani Sipakishiwe. iyaphindwa ke lento lethi siphindo kwesibili. uNkulunkulu kwayikhuluma kuMose. uNkulunkulu kwayikhuluma lento kuMose. Wathi Mose, sesifikile isikhathi sokuthi nihambe eGibhite manje. Webazani bami kanti mina ngikhuluma maqondana le fasting ekudala sifa kanti asifastela ngilize la. Webazani bami nicanga ukuthi ngingazacanga ngibe nje ngizacela into engekhona. Ngizacela ukuthi makube nabantu abawelayo la. Akube nabantu abanjani? Abawelayo. Uthi uNkulunkulu Mose. Uthi manje isikhathi sifikile. Isikhathi sokuwela. Sokuphuma eGibhite senze njani? Sifikile. Uthi ngicela ubatshela abantu indlu nendlu mayibulale iwundlu lapha. Nithatha igazi nilifake eminyangweni lapha. Maniqeda kulifaka eminyangweni igazi lapha. Nibe senithatha ibright stand. Angithi yes. Nithathe ini. Nibe seniyenza njani? Niyiphendule. Until ibe golden brown. And nami ngiyayingena after Sunday. Hayi phela. Cabanga wakwakuza u40 days wonke ungadli inyama. Phela mina yonke le sikuday number bani namhlanje. For 35 days angaze ngidli inyama. Ngidlana le papa yodwa nje nayo. Into engaka. Uyazi umkami indlela ayipheka ngayo ikhabhishi ngathi inyama serious manje. We cannot be like this for nothing. Uyangizwa? Uyangizwa bhuti wami? Uyangizwa? Ngiyaqala nokukubona. Kodwa uzobona isimanga. Uzobona isimanga. Hallelujah. Kuthiwa do what? Pack your bags. Mina ngithatha lama documents. Hey, Nkosi yami. Lama documents boss wabeke ubudlapha lapha waqoqa. Who is it that is applying for a job here? I want you to bring me your CV that Sunday. Yeah. Next week, bring me your CV. Uyabona njengoba bebathakatha izithombe, Yeah. ngifuna ukuthakatha iCV yakho. Uyabona angani ukuthi ngiyazwakala Amen. ngizwakala kahle. Yes. Yes. Mina ngilethela amaphepha le business le. Lese inkinga engavunywa funding engavunywa lutho. Ngilethele yona la. Angeke simemeze entabeni 40 days wonke. Sumemezela ilize. Ingakho I'm here today I'm saying prepare yourself. Prepare yourself. Pack what? Your bags. Pack your bags. Uh-huh. In 3 days, In 5 days. you will cross this Jordan River This river. to enter and take the land God, your God, is giving you to possess. Izwe siyolenza njani? Siyothatha. Siyothatha. Umsebenzi siyowenza njani? Siyongena. Amthembu. Ngathi ngiyezwa kunomuntu ozongena emotweni wakho.
ungathi ngiyezwa kumoya kunomuntu ozongena emoto ulalelisise kuleli viki esiya kulo. Ubabuka abantu abangena emotweni yakho. Inhlonipho mawunayo uyinikeze. Ngiprofetha kuwe ngiyaprofetha kuwe manje. Mayikhona inhlonipho vele uyinikeze the whole week. Uzobona isimanga kunempendulo eminyaka ezovela ngomuntu ozongena emotweni kuleli viki. Pack your what? Pack your bags. Get ready. Oh my God. Engathi ungathanda uthi inhliziyo yami ungangidayisi. Kungathi inceke useyizilile ungidayisi. Engathi ngangangifici isande ngibambene nethole legolide. Ngoba abanye umosi uyakhuphuka for 40 days basale bebambile ithole legolide. Makunento obuyithembile dedelana yonto bheka phezulu lekhiyatha. Say, Lord, remove every blockage. Lord, remove everything in my heart. Prepare my heart, open the channels, extend my territory, because kunento ezayo. Alakatasaya, God bless you. Mangabe ukunendlu uyiplanile uyidwebile phansi amo ethi garage lapho wena. Mama ngabe beku 2 room, extend it. Extend the capacity. Lalela. Umose wake wanyuka intaba enganyukeli yena. Angani uthi uyangizwa na? Wake wanyuka intaba enganyukeli yena. Unyukela bona. Lithi iBhayibhile for 40 days and 40 nights engekho ezansi. Listen here. Wathi mayibuya wabuya ephethe into ekungeyona yakhe. Mina ngifuna ungizwe kahle. Kuthiwa wayiphethe ngezandla zombili. Kodwa inkinga kwisigaba sokuqala. Wathi mayehla ephethe into yabo. Wehla bengekho esimeni sokuyamkela. Wehla bezenzela into zabo. How I pray that when we finish 40 days, when I finish these 40 days, I will not go hungry for nothing. I will go hungry for someone's breakthrough. I will go hungry for someone's deliverance. That is why next week bring someone who is sick. Umuntu ogula ngiyazi mina, ngiyazi angikholwa ngiyazi. Uzophile hamba ngepassage lapha. Ngicela ama-ushers abe ready next week to usher people from the entrance there. Why? Wathi mayehla ehla namatshe angewona wakhe. Mayifika bazungeza lapha. Bazungeza ithole legolide. Abasekho kwinto ibikhushukele uMose. Uyabona ukuthi ngilungisa inhliziyo yakho manje. Ukuthi Sunday inhliziyo yakho mayibe njani? Ukholo lwakho malube njani? Ngicela mawunomuntu ongakhulumisana ulwe nalowo moya. Uyazi ukuthi ungakhulumisani nomuntu kuletha isitha? Do you know that? Mawunomuntu othi awukhulumi naye. More especially kuthiwa naku nisondelene kanje. You are inviting the devil where he was not supposed to be. Usathane ngesinye isikhathi ulethwa ngabo abantu abe engenamandla ukungena endaweni anikezwe access card. Enikezwe abantu athi ayungangena la sikhona sonke la. Esho kusathana athi awu sipele wami eminyango manje. Awu vulani lapha indawo. Aningizwa nina ngithini? Ungaba nomuntu okhonza naye manje awukhulumi naye. You must know that you have invited the devil. And manje usinikeza inkinga ngoba every Sunday kumele siqale sikhiphe lento oyifakayo wena. Before sithandaze kumele siqasidile noSathane ongeniswe onikezwe ikhadi umnye wethu. Engakhokhanga nokungena phakathi uSathane. Uyabona emndenini wena sowukholwa ube nomuntu ongamkhulumisa emndenini, uSathane ulethwa nguwe manje. Abayithandi ke le ntshumayelo ngishoyo manje. Ungathi singaqamba amanga emasontweni abazana ave bathanda amanga. Ungathi ungakhuluma amanga kuze kube mnandi ukuthi you are a true man of God. Hallelujah. So now prepare your what? Your heart. The chambers of your heart.
must be clean, must be empty. Ngoba kuzokwenzekani? Siyacrossa manje. Asikross kuphela, siyothatha ini? Siyothatha umhlaba. Siyothatha umhlaba. Angisho ke lo wepolitiki lo mhlaba othathwayo. Iningizwe kahle. Ngiyeza kuthiwa kunomuntu osembumbulu la uyazidabulela lapha embumbulu. Athi umpostoli ushilo wathi hayi siyathatha manje. Ngiyabona ukuthi ngiyeza kuthiwa kunomzane wakho la ula imbumbulu. Hayi useyabiya kwayena uvele wezana esiqholo. Mamthusi nje manje hlala ngale ngiyeza kuthiwa uvele wa extend yard yakho lapha. Wathi kuthiwa siyawuthatha. Hallelujah. Ngithe umhlaba wakho yini? Yilento owenze njani? Oyidingayo. Umhlaba wakho lo mthembu. Abanye nje noma ngeke ngibabheke ngamehlo kodwa umhlaba wabo amakhosikazi. Angifuni ukube ngathi ngithini. Angifuni ukubheka abantu, ngifuna ukubuka abantu bonke abasendlini. Okay, uthi it's nice to be here. Abanye umhlaba wabo yini? Amakhosikazi. Nani phela ekani lethu ungavumi mani bingelelwa nani? Mawubingelela ungakathathu. Put on your smile. Thembu khalisa keyboard lapho ngizwe. Mawubingelela ungakaza njani ungakathathwa put on what? Yeka lenkani. Futhi yeke lento makubuza ukuthi unjani uthi siyaphila uqedwe ungabuza ukuthi unjani wena. Uyawanciphisa ama points. Futhi phuma emangeni ukuthi angincenge emshado. Umshado uyawuthanda, umshado vuleleka. Akuyona nje akuyona nje into umshado iyona into. Akuyona nje into etheni uyazi nje angifuni nje bathi Can I tell you? I'm not saying all of us will get married. Do you know that some of us, our breakthroughs are hidden in marriages? Ngikutshela isimanga mina. Kunomuntu umthembu okasebenza into engabonakala ukuthi yapi kanti ulindele ukuthi akashada. Uthola ukuthi uhola u7,000. Uzothi esoshada akhu 5 rooms ngo7 umholo ungashintshi. Kanti breakthrough ibifihlwe lapha. Akuyona nje into unamanga. And manje enye izinto ekumele uyiphenduke namhlanje sisa prepare. Uphendukele next week. Ivamile la kosisi. Akuyona nje into lapho kunokwezuma izithombe zabantu la zoom. And lonke lemikhubo manje uyenza ngisuke ngime ngewindi ngikubhekile la. Kune company lapha ye security ebizana kuthiwa uyabonwa security. Ngathi la abantu be security kumele bavele bafaka into eyispeaker mayisela lisiyanyonyoba kuvele kuthiwe uyabonwa. Hallelujah. Nikhona bazana bami. Today we are doing what? Preparation. You must be prepared. You see now I will be handing over envelopes. Angithi siyalazi udaba. Ukuthi masehla entabeni we are sacrificing. Hey, am I preparing you? Don't even discuss it. You must know what is it that you want from the Lord. Hallelujah. And sobe swabuyisa lama envelopes Sunday. Ngelela. Hallelujah. Utinu Joshua lapho uti pack your bags. Take your bags. Be ready. Be ready to occupy.
kuthiwa wathi uNkulunkulu uyithanda manje lidle iphasika. Nilidle nime ngenyawo. Isikhathi sokuhlala phansi asisekho manje. Lalela kasisacomplain this week angithi. Imithandazo lengayifuni mina ethi koze kube nini angizwani naleyo mithandazo. Lethi koze kube nini. Umthandazo lo uyabona unako kuba nokholo oluhluphekile. Uyabona nokholo uhlanganisile umnikazi walubhandishiwe laboshwa lapha line plaster lapha koze kube nini. Kanti thina mase sisenkosini asithandazi kanjalo. Siyakholwa, ukukholwa uqiniseka ukuthi lento engisho seyikhona ingakabikho. Suvuma ukubizwa ngento kodwa ungakabiyo. Makuthi uyikholwa yiba yikholwa. Haleluya. Kunale mithana zethu koze kube nini. Koze kube nini Nkosi. Listen here, the demons are laughing at you. Kune mithana zokuthi moyithanaza amademon agigitheka phele. Avela sika Brian nje la ituze kwakho uthanaza. Athi mayiqeda lapha bafana nani maniqeda kudla inyama phezulu kwakhe. Wakwakuza ukuthanaza mdepho uthanaza bese unkinywa emva kwalokho. Uqeda kuthanaza manje. Mawusathi ukhona kabili kathathu nje. Ngithe ngiyaphakama mfundisi akuphakameki. Kathi ngiyalibiza igama lika Jesu alibiza. Angihlekisi ngabantu kabana le unkinga njalo. Ngenzela ukuthi nami bayicasukele ukuziphela. Eminye imithandazo umuntu otetemayo soze walungelwa. Mawuleli kholo lenjani? Tetema, koze kube nini? Mina ngonani? Ngodlana umuntu oshwabulayo la akathandazi lo muntu. Ngicabanga ukuthi ngisho kahle manje. Uyasho usubeshwabula lo muntu. Kanti mina ngonani? Kadlani kabani? Awudlanga lutho nje usathana ongakufuniyo ukufinish. And idila noSathane kuphela wena. And uyazi enye into noma ungashwabula uSathane akanandaba. Mina uSathane ngambamba akana inhliziyo yakudabukela umuntu. Wambona umuntu osethi makufofayo. uSathane lento bethi makwenze njani noma ungathi ngonani kabani ngingedwa kumama kana ndaba noma uyi1 noma uyikota noma unje uyihalf yini ungekhona makukhona okhona sidila nokhona abazali mabengekho sobathini wamtshela abazali abangekho angisendabona abazali asizanga abazalini kahle kahle into engekho asiyifuni sifuna enjani manje ukutetema kuyasiza la kungcono ukukhuluma umuntu ongenawo nabazali ngoba ngiyazi phela abave bekhubeka abantu esontweni ube sehlekisa ngathi singenaba nama nginabo nje ivele jikwe imessage kamfundisi uvele futhi angibaza abantu esuke befunana esontweni lapho uva uthi yamona seyiphendulile hayi phela ubehlekisa ngathi singenabazali ngathi la nabanye abazali bakhe kuhlekwa sonke la uqamelana manga wena isho ukuthi nje awuchazekanga awukuthandanga kulela sonto angisayi kuphela nje ungeke usiqambela amanga kanti uyoshela khona lokho la ukuthi waqamba amanga ngesonto ngiyangibamba ngithini imthemo ngoSathane akana ndaba nakudabukisa uSathane ngisho noma sokuthi yini sengilele naphansi kwakuthi usaphendula kwakuthi and manje uthi mawukhulumule yini akasabona ukuthi sengilele phansi athi hayibo kanti usakhona lo bafana kanti aniqedanga lapha. So if you are a born again believer, you must know that you are an enemy of the devil. You like it or not, the devil does not like you. Finish, and you must be ready to confront him every day. Ungathi makukhuthuza into phezulu kwendlu uthi koze kube nini ayinandaba leyo nto leyo. Phuma uaddress. Kuyokwami isikhova la ngesikhathi kufika logosi lapha. Ngasekhaya zamaze u2. Ngathi awu bandla. Sabe sikhala esinye lapha lese sisenga seduze sathula ngathi hayi shintshanani maniqeda lapha. Nihambise ireport.
ukuthi akudlalele. Sikhale sakhala kwasho ukuthi khanitholakala. If you are born of God, you are filled with the power of God. You are filled with the presence of God. You carry the image of God. You carry the image of God. The image of God. Whenever you appear, God appears. Because you are an image of God. And that image is an enemy of the devil. You are not hearing me. You carry the image of who? Of God. Which means when I appear, I'm not black like this before the demons. I resemble God. And God is their enemy because they were chased away of heaven. And konke la kuvela khona umzalwane kuvela uNkulunkulu and uNkulunkulu uyisitha noSathane and uSathane akazwani noNkulunkulu uzodila nayo yonke into enoNkulunkulu more especially izoba semhlabeni la uSathane ahlala khona. Mawuvela izulu liyavela and uSathane ukhumbulila ngawaxoshwa ngalo. Mawuke wabonakala uJesu uyabonakala uSathane ukhumbulila ngawaxoshwa ngalo aqala hlasele. When you are born again, you are a target to an enemy. Ngicela ufiye kusidabukele uyitarget yazi. Asingabe sikhanselisha manje ukuze kube nina simnyeke. Mawuke wakholwa wasindiswa uyitarget. Angisakhuluma ke ngongenayo uNkulunkulu vele usesandleni sesitha yena. Yeka nalento ukuthi ayangixaka lento. Bayaphumelela abangakholwa thina. Angithi vele basisandleni sesitha. Vele isitha masivala isandla simafuna ukuvala sivala noma kunini. Uyazi ukuthi yini wena oyinkingi? Awubulale kalula. Ngoba sowufihliwe. Elithi iBhayibheli ukuphila kwethu kufihliwe kanye nokuKristu kuye uNkulunkulu. Manje into emdinayo mayifuna umuntu ozobhema akakamtholi. Mayifuna umuntu ozophuza akamtholi. Yini ufihliwe. Ufihliwe. That is why it is so you are a target always wherever you are emsebenzini ungathi awufunwa. Indaba ayikho ngangakufunwa emsebenzini ile ilo muntu onguye. Hallelujah. Today we are preparing for Sunday. Hallelujah. Sunday ziyabuya serious. Ziyabuya serious Sunday. So that is why we are preparing. We are preparing so that, my God, this week, on your marks, get set, be ready to occupy. This week. Ngizongatholakala this week mhlawumbe ngizoba live kusasa kuphela. Anizongibona maybe the whole week. Because kumele ngiyocasha. Kapasikata. Raprasakatuska. Ngicela ungathanazi ngoba ubona mina manje. Mawufuna iboost ihamba obuka awu live abadlulile uthanaze ngabo. But this week mhlawumbe uzongibona kusasa kuphela then ngihambe ngiyocasha. Because ngifuna ukuthi mangingena ngibuye nezikhali siphelele Sunday. I do not know what has been blocking you for your life, for your existence. But this coming Sunday, why born here last year? It was too much. So, njengoba kuthiwa impartation asanda, I will be handing over what I have been given by God, which is yours. Ngizobe, hey my God. Mawunesaka elikhulu uliphathe. Ngisho likamoya. Phathi isaka elikhulu. Ngoba abanye hleze ebambe. Bephuma belashila izimoto lapha. Hleze abanye bahambe. Bephuma belashila ama breakthroughs ahlukene lapha. Egameni lika Jesu. Lapha la igazi lapha igazi ayelenga elinga ngaya
Jesu alenga elenga elenga Jesu alenga elenga elenga apa la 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 pa Jesu alenga, elenga, elenga yami. La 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 pa, la pa la. Ikasi la, la pa la la, la pa la, la pa la la. Jesu alenga, alenga, elenga yami. Jesu alenga, alenga, elenga, ayelenga, ayelenga, elenga yami. La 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 pa la pa la ikasi ebola la pa la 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 pa ikasi wayelenga ini Jesu Jesu alenga, wayelenga, elenga yami. Wayelenga, elenga mlezo, elenga. Wayelenga. Hallelujah. Open your mouth right now and pray, Baba Siabong. Oh, hallelujah. Almighty God. Almighty Jesus. Oh, King of Glory. Mandala Basaya. Shataka Payanda Labaseke. Kola Rabasakata Labaranda. Kola Nana Masakata Labarando. Tela la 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 Labasakata Labarandeliana. Makapayanda Labaseke Yeteliana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sibonga lizwi lakho Nkosi. Sibonga lizwi lakho Jehova. Egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu omuhle. Baba wethu ongcwele. Silizwile izwi lakho. Lithi masilunge Nkosi. Lithi masilungele ukuwela. Nkulunkulu wethu onamandla. Nazi inhliziyo zethu Nkosi. Nazi inhliziyo zethu Moya Ngcwele. Siziletha kuwe Nkosi. Egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, hlanza inhliziyo yami uyilungiselele
ubuwela Nkosi, hlanza ingqondo yami, isuse konke okubi. Nkulunkulu wethu ongcwele, yandisa ukholo lwami. Nkulunkulu wethu ongcwele, ngingasali ngaphandle. Egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, Makhapaya, Renderiaka, Shatakapaya, Renderebesika, Shatakapaya, Retekete Soto, Pashatakapa, Rindala Masaya, Ekelebesia, Oshatakapa. Katia, Hela Masaya, Celeberede, Pasata Kapaika, Kela Nala Masaya, Shetelebesia, Lina Masaka, Lina Mankizulako, Maso Ukulumile, Uyenza, Ukuluma wako, Uwenza wako, Kulukulu wetu muhle, Kulukulu wetu namandla, siyabonga. Sesingaphesheya, siyabonga, sesiwelile. In the name of Jesus. Keliando, Baratakapa, Baladoria, Beshete, Shetekea, Renderiere, Koloroboya, Manderiere, Kolebesaya. In the mighty name of Jesus. Kulukulu wethu namandla. Ngishona nababala endlini banendonga ezibavalele. Bhidliza lezo ndonga Nkosi. Balungele ukungena ezweni labo. Kulukulu wethu namandla. Abanye bavalelwe imimoya. Susa leyo mimoya. Bezongena ezweni labo. Egameni likaJesu. Abanye inhliziyo zabo zikhwela ukungaxoleli. Siza Jehova, lezo nhliziyo zithethelele. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Shatakapayato, Ratakapaika, Shateketere, Reteriere. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Malakata Rabarini. Bashata Rabakato. Balandaria Rabaseki. Shetereberederie. Kelelereberede. Bashata Rabarandoria. Kelanana Masekere. Keleleria Rebestik. Kulukulu Etonaman. Siangena. Eswenesetebis. Ekameni likaKristu Jesu waseNazaretha. The devil likes it or not, we are progressive this year. In the mighty name of Jesus. Iminyango yavuleka kulo nyaka. Ekameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Moya ongcwele, siza Nkosi Jesu, siza mina Nkosi. Ekameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu onamandla. La kuthiwa kungenwa khona sesiphakathi, la kuthiwa kuphunywa khona sesiphumile. Egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga ngeNkosi. Thatha lonke udumo nembeko nobukhosi egameni likaJesu waseNazaretha. In Jesus' name we pray. Hallelujah. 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 Nkosi siza ngisho nengqondo yami. Susa lemicabango negative. Ngiwumuntu ohleze ecabanga negative. Nkosi deliver even ingqondo yami. Khulula le ngqondo yami ehleze icabanga negative. Mangeke ngafona ngivele ngibone sengihlulekile. uNkulunkulu wethu onamandla make ngathi ngilinde isikhathi esidana ngibone ngathi ngeke besenzeka. Nkosi siza nezindebe zami zomlomo zingaprofit okubi ngami. uNkulunkulu wethu onamandla siza nezindebe zomlomo wami ngingakhulumi okubi ngami. Egameni likaJesu siza umqondo wami ungacabanga okubi ngami. Lokho okucatshwanga ngabantu okubi ngami kwanele.
akumele nami ngiede kuloko abakucabangayo ngami. Egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, ngiyabonga ukuthi Nkosi sengingaphesheya already. Ngiyabonga ukuthi Nkosi sengingenile eKenani already. Ngiyabonga ukuthi Moya Ongcwele sengifohlile egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. In Jesus' name I pray. Amen. Nansi enye into engiyikhohliwe ngeGilgal. iGilgal indawo la ngithe mangistudisha, indawo la baye balungiswa khona. Belungisela ukuthi njengoba nizongena kukhona ama-Amori azofuna ukunivimba. Angani manje ngiyangizwa na? Kukhona amaHethi azolungela ukunivimba. So ngesikhathi beqeda kuwela bahlala eGilgal, babe trainer lapha ya. Ingakho ngitheleli iviki, iveki li training. Wena ubungakangeni ungakayijoin i-fasting and prayer, yenza sure ukuthi uyajoina kusukela kusasa. Ngoba uthi uJesu le inkinga okanye leli demoni aliphumi mawungakuzilanga ukudla. Wathandaza. Kunezimo ezingahambi mawungafastiwe. Ukuze zihambe zidinga ukuthi makufastwe. Maybe mawungakakujwayela ukufasta, ngicela uzenzele umusa uthathe noma u-half day. Ukusukela ekuseni ungabreak emini. Angikunikeza ilicense yokuthi ma uNkulunkulu ekuvulela ungangafasti usuku lonke. But amanzi waphuze wona. Okanye mawubona ukuthi uyahluleka ukakujwayela ukufasta, uyiphuze noma ijuice during the day. Hallelujah. Kuthiwa eGilgal bahlala lapha babe sebetshela ukuthi njengoba nizongena ibani ready. Angishongo ngicanga ukuthi ngiyishila indaba ukuthi abanye bazothola izimpi kuleli viki. Izimpi zokuprepare ukuthi get ready. Ngoba i-deliverance ezobe la next week Sunday. Abanye kuyoze kube semnyango la uzothi uyaphusha. Wakwabona ukuthi mawungena eminyango kube nabantu abangaphakathi. Abaphushayo. Wena uzama ukungena. I'm here to tell you. Mawubezwa bevala ngaphakathi. Don't give up. Push. You have got an advantage. You are on the outside. Unamandla onke. Makumele ukuthi reverse. Uya ngamandla. Do so. This week, get ready. If kunokujoga ekumele ukwenze joga spiritually. Makumele ujogile alasaya. Jog. Because this coming Sunday, mighty God, the Lord will be handing over. Handing over. I do not know. I am seeing the keys now. Don't know whether it's house keys or car keys. But keys are to open something. Oh my God. In the name of Jesus. Similap. Simemezela. Oh God. Hallelujah. Oh. Sekazi. Cela manje ngingakavali. Umuntu ongena Jesu umtepho. Umuntu odinga uJesu ezela ngaphambili. Angithi manje ngifuna ukuthi wena nami sivele sabe sonke manje. Hey la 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 la.